ofundisayo uVabakshni Maharaj. Azame kwisibalo sethu lesi ukubheka i-antiderivative yalesibalo. Ukhumbula ukuthi besisenzile silokho siqhubezela nje ngesibalo esifanayo ukuze sibheke konke esikudinga ukubheka ngesibalo, kodwa singazama ukuzicina ukuthi konke sikwenze ngesikhathi noma kwivideo eyodwa. Zama ukwenza ngendlela ehlukene noma ngekhathi ehlukene. Asibhekisise la. Yilapho sigcine khona ke ngesibalo sethu sesizithola silana ke sifunana ne-antiderivative. Singathi ke uma sesivula x squared lo nguzama ukusekela sibe x squared sibe no e to the power of x sibe no dx. Asibone ukuthi ya ngizama ukukhombisa ukuthi qhamuka phungaze uzibona usudumala. F of x wami uwona lo ngiphe u-f squared u-x squared. Lapha u-e to the power of x nguthathela phi ngichinje umbala nguthathela phi nguthathela ku g prime x. Ngakho kuzomela sizikhumbuze futhi ukuthi u-f prime x wona ke yini i-derivative yakhona, u-gx wona yini i-derivative yakhona. Sizama ukubheka ngapha ukuze sizikhumbuze nje njalo njalo noma usebenza isibalo esihlukile kodwa esisebenzisana nento efana nalezi. Ukhumbule nje ama-formula. F prime x wethu usipha u-x squared ngekubanele la eceleni u-fx loyo. F prime x wethu usipha bani u-2x. Asibheke u-gx wethu usipha bani usipha u-2 usipha u-e to the power of x base u-g prime x wethu usipha u-e to the power of x nawo kanjalo. Ngakho uma sesihamba sesithatha lokho kuphezulu sesiguqula sekuletha ngezansi, uyabona ukuthi sisobe sesifakela nje ngoba sesiyazazi impendulo. U-gx wethu siyazi ukuthi u-e to the power of x ngenza iphutha yini ufuna ushintsha umbala. u-f prime x wena usipha ba sipha u-2x u-gx e to the power of x. Base ke singase sikhumbuza ke u-dx wethu. Siqhubezele kanjalo. Uyabona ukuthi kubalula kanjani ukuthi uthola ama-derivatives esibalo sakho osuke ufuna ukusiguqula. Uma wazi ama-formula, uma wazi indlela yokusebenza ngazo lezi zibala, uzikhumbuza ngaso sonke isikhathi ukuthi nje uthi usibuka isibala usuyazi nangomqondo i-derivative yakhona lapho. Asibone ukuthi ekuhlanganiseni kweso lesibala sisuse senze ngendlela ekumele senze ngako kuzosikhiphela kumphumela othini. Noma ngabe siyasekela mhlawumbe ekutheni sisebenza ngaka uthi ngisuse uthulo ngithi ngubeka ngale u2 wami kungayinto enjani uma u2 wami ngubeke ngaphandle kwesisekelo sethu. Ngizosalela u-x e to the power of x dx. Uma ngisalelwa kanjena ke engabe kusiza mina na noma ngabe sekuyangidida ngokweqele uma ngisebenza kanjalo. Asibone siyazi ukuthi u-x lona vele uthathwe ka f of x, siyazi ukuthi e to the power of x uthathwe ka g prime x. Asehle sesino fx equal to x u-g to the prime x usipha ba siyazi ukuthi g prime x 1. Sibheke ngapha gx ex g prime x ex. Angithemba ukuthi ayikho indida lapho noma akwenza ukuthi kuvele ngathi umqondo ushintshiwe. Zama nje ukuthi nje sizijwayeze ama-formula nama-derivatives ukuze sikwazi ukuthi uma sisenza izibalo ezinde noma ezijulile noma esindayo sikwazi ukusheshe sizikhiphe ngokukhulu ukushesha ngoba siyalazi la kusuka khona. Singabiza ngokuthi foundation, siyazi ukuthi kunjani le eqaleni. Sesino 1 times ex dx singasekela lokhu kulapha phezulu nalokho kungenzansi ukuthi ngabe wona ama-prime formula ethu noma wona ama-integration ethu. Uyabona ukuthi kodwa vele ke u-x
Lokho ngikusekele kuyafana. Kufana ngoba bese ngiqise u2 wethu ngawubeka ngaphandle kwesisekelo. Ngaphakathi senginoba ngino 1 times ex squared ex I squared no dx uthi ngiboka ukuthi ngathi equal to ba ngathatha x vele nje ngendlela ekume ngayo minus ex ngikusekele njengokuthi singathi iyona indlela noma isona uwona mphumela uzwakala kangconywana kuzo lesibalo esisenzayo sokufunani i-derivative yalesibalo eside sethi silapha phezulu esisifunayo. Mangisekela mbala mangisekela lokho kubili u-x squared x wona ngizothi umisana kanjani sekela no minus 2 wethu sukela uyogcina le ku dx ngiphunyelwa yini uyabona ukuthi kwisisekelo sami ngino xe minus ex plus c give no x ngase x squared x minus 2 xe plus 2 ex plus c. Singabe sesisekela kanjalo ke uc wethu constant ukuthi eguquleni la siphuma le khona phezulu singabe siguqule kanjena.